Mbukeli wenqopha okuthile ngiyawuthatha ngikubeke khona la enquthu. Namhlanje kuyimini amaKrisimasi phakathi naphakathi. Sibona umphakathi ukhona uyavuza uyakhanya ukhanya uyaqina. Siyabonga kukhanya wabazi Jesu wami. Okwenzeka kanjalo endaweni. Akubona sicela ukuthi noma ngathiwa ababhikishi bayaphuma bengabulali izakhiwo ey'khona, bengabulali imigwaqo ngoba kusasa masesiphelile isiqede bazowudinga umgwaqo futhi bewusebenzisa. Kuphinde futhi kube enye inkinga enkulu kakhulu. So nje siyacela abakhona lapha enquthu ukuthi noma ngathiwa bayokuthi sekunjalo-ke masithinyo zamahle sesifikile isimo sikanjena sizixoxela nje kanje isimo sishubile kunje kuphume nesinedolo siphelele robotini for inquthu shutdown. Amaphoyisa akhona and ayikho into azoyenza, azohlala nje laphaya abukele abantu bakhathele. Abantu badiniwe. Hey. Yes. Sasikhona thina. Hey. Hi, Mayo. Kuthele zinga. Langa. Sevele washona lapha esixukwini. Kuiwa man. Ngala semkhabayi kodwa abanye balakho kuzwa. Konakele inquthu konakele. It's busy. Every corner kuyaliwa. Kuney'teshi ey'ningi so hayi bathi bafuna impendulo abantu bafuna impendulo inquthu shutdown. Yabona-ke njengoba sinimele la nomfowethu siyanikhombisa inquthu yenu ukuthi konakele. So abantu basenquthu bakhathele and bafuna okungokwabo. Asazi ukuthi uhulumeni wethu uthini kulokho. Kodwa nje inquthu sithinyo solokhu sinikhombisa ukuthi kwenzakalani. Ngisahamba iy'teshi ey'ningi noma ngeke ngiy'veze zonke, ezinye ngizonivethela ama-clip only, ngizonivezela ama-clip odwa. Bafuna amanzi abantu, funa ugesi kwabusahamba sendindini la mawehla ngathi uyetsheni. Naba abantu baningi lapha ezansi
ngizozama lokhu ngibacosha ngibasondeza abanye baningi abantu babhizi abantu abananhliziyo bakhathele isikhathi bafuna intuthuko yabo ngenkani it's very painful ingane zethu azile esikoleni namhlanje ngenxa yentuthuko efunakalayo so ngizozama ukuthi-ke ngingavezi ibantu ngizozama ukuthi-ke niveze lokwenzakalayo khona enye igroup elapha ezansi futhi cishe isiteshi sesithathu baningi abantu futhi lokho ngivela ngiphinde nginyabalala so nje phezulu kuningi yabona abantu bayehla baningi ngiyahamba manje ngathi kuyohlangana etown konakele kuhlangene angeke ngiveze umuntu ngoba ngishilo kuyinquthu City News asiveze umuntu namhlanje siveza kuyidele yabona ngumfowethu la eduzwane nikhala ngani mfethu Kube mfethu lana-ke nje ndindindike mfethu-ke silahliwe sizimfene nje asina manzi lokhu sawagcina 2016 ukuwabona nje manje sesize swaphuza kanye ney'nkomo kube ugesi ufikiwe la Eskom wangena house to house ushaye house to house ucheck ama-bridgeni abanga-bridgeni bathatha iy'gubhu laba kade be-bridgeni kodwa still ugesi uhamba now and then after 2 days uyahamba after 2 days uyahamba sesikhathele sifuna ukwazi ukuthi kanti thina yini senzani la endindini ayibonga mfethu konakele bafowethu sisazi lokhu sinibonisa kancane okuvelayo lapho ukuthi ngizama ngibheka nje lezansi mawubheka etsheni kubhizi ngizozama ukuphinde ngenze enye ivideo ezonisondezela etsheni kubhizi abantu they are tired bafowethu umasipala wasenquthu awusuku kubhizi abantu bayakhala bakhathele into engenzeki enquthu ngiyasiza isicelo sami mfowethu ama-ambulance siwavulele angazi kodwa-ke siyathemba bayayibona lababonayo abakhona ngicela khona futhi oshuthayo ayitheke inquthu City News so that abantu bezokwazi ukubona ukwenzeka kodwa konakele kakhulu bafowethu sanibonani ubiyela lo mlayezo uqondene nabantu basenquthu under the Nquthu municipality siyezwa ukuthi kuzobe kunesiteleka namhlanje ebengifisa nje ukuphakamisa ingane zakwethu nami ngumhlalo wasenquthu ekhaya kwaLvisi ngiyacela ukuthi nanoma yini eyenzakalayo ngezikhalazo zenu ningacekeli phansi amabhilidi izakhiwo zasenquthu ngoba uma sekudlulile isiteleka nezikhalazo ithina futhi umphakathi wasenquthu ozobe idinga ukusebenzisa lezo zakhiwo ngiyazi ninenkinga yeminyaka nineminyaka kukhona inkinga yamanzi inkinga kagesi inkinga yemigwaqo ingakho senisukuma manje senifuna ukuthi ilungiswe kusho kuthiwa ngekudlule lutho ngiyacela nje ukuthi kube a peaceful march nabaphathi bakamasipala nedolobha bakwazi ukuzizwa lezi zikhalo nathi ke noma singahlali enquthu ngenxa yamadoho sesahlala kwamanye amadolobha kodwa kusekhaya lapha ingakho ke sinalento ebizwa ngokuthi vested interest ngoba ila sidabuka khona somsinso kuyimilela kulo lelo dolobha uma kukhona mhlambe usize nelidingayo mhlambe ngamava ethu singahlali enquthu mhlambe singakwazi ukuthi sisize sikhona ukuze size neyisombululo sakhe idolobha lethu singalibulali ngiyacela nje ningacekeli phansi anything izinto ziyasombululwa ngomlomo kodwa ngiyazi ukuthi senilinde isikhathi eside nizama ukuthi nikhulume nicela usizo kulabo kufanele ngabe banikeze usizo